kuLuka chapter 23 verse 33. kuLuka, ngokukaLuka chapter 23 verse 33. Luke 23 verse 33. Verse 34. Kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele, ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana ingubo zakhe, benzelana inkatho. Hallelujah. Amen. Ngixolise lapho ngithe 33 kanti 34. Hallelujah. Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Uma uJesu elenga esiphambanweni, hallelujah, ukulenga kwakhe cishe sonke sesiyazi ukuthi kwakungenxa yezono zami nezakho. Uma elenga esiphambanweni, izwi lokuqala alikhulumayo, angazi ngizweke kuthiwa uma ngabe ebuzwa ababusi laba ababekade bemnyakazisa, bathi weJesu, uyezwa yini ukuthi kuthiwani ngawe la? Uyabezwa yini laba abafakaza ngawe? Bathini? Siphendulele. Wathula mbulu. Engikwaziyo kunye akuphendulayo, kwathi makuthiwa wena uyindodana kaNkulunkulu.